Bafowethu siphelile ekhaya basho njalo abatheli bomcimbi. Perfect. Sanibonani. +9 Mthandeni bengafiki. Yazi yaqala i-top 30 okuwabantu abakwi-competition. Kukhulunyiwe ukuthi akekho umculo ozophazamisa i-competition. Manje kwaqala unumber 30, unumber 30 uzoqala ngamavote akhe kushiwo ukuthi mangaka, kulandela u29, kulandela u28, kulandela u27, kuyoze kufike kunumber 1. Afike kuMthandeni ngo9:30. Thunywa ithimba le-Mother of All liyokhuluma naye ukuthi ngeke sakwazi ukuthi aperforme ngoba isize yaqala i-competition. Akekho umculi ozongena phakathi kwe-competition. Ngoba uzanyiwe yena wangatholakala bengasabambe ingcingo, ayekho into esoyenza njenge-Mother of All. Benze ngathi bayezwa benomasondo, badumisa imoto baba abantu abahambayo. Iphele leyo ndaba leyo uqhubeka ukuperform. Emva kwalokho anelabona ukuthi bayahamba laba ajikele ngale kwe-stage nabangani bakhe no DJ wakhe. Bafika baxosha u-DJ olapha e-stage, bafaka ingoma yawo bangene ngenkani ushawa usiburuke wabo. Ngenkani kuphi khona? Kuphi? Ngoba nethe bevalelisa nje, ebevalisa ngoba kuvalwe umsindo lapha obengaka perform. Ubesashaya usiburuke nje, bengaka perform lutho. Ngoba sekuthiwa mina ngimphuca uMike esevalelisa, bevalelisa ini? Ebefaka oba e-stage. Yindaba engawuhlonipha umcimbi, uMthandeni. Kuyadlalwa lapha zonke lezi imali ekhishwe lapha umdlalo. Umdlalo kuyena. Kuyoze kube nini enabukeliswa uMthandeni ebheda, nimvume ebheda. uMthandeni angimzondi mina. Married Nation angiwazondi mina. uMthandeni ukhulele kimi ufikele kimi kwesimanzonzo uMthandeni ecula ingoma yakhe ethi ungangibalekela odakeni uthi angishele kanjani mina engamfaka okhozini uMthandeni ezezwakala okhozini uzimiphi lo. Ngimzondelani wangidlelani ngoba ngishe ngithuka mina ezibongweni zakhe enzani angazi ngamzonda uMthandeni mina ngisho ngihlangana naye ngiyamhaga angazi ngamzonda mina uMthandeni kodwa umuntu mina mengibhedela ngibhedela nje anginabukela isilutho nje umcimbi ubuhamba kahle bonke abantu baperforma ngezikhathi zabo yonke into kuzoqhamuka yena uzozenza indlondlo kuphi khona uzozenza kuphi indlondlo kuyoze kube nini egibela phezulu kwamakhanda abantu uMthandeni enconyo thiwa inkunzi awuthi namanje thiwa inkunzi ukudlila umcimbi kutrenda yena trenda ngani ngiyavuma ke mhlawumbe ngonile ukuthi fuseke ukuthi benginyanyile ngiyaxolisa ngokumthuka kodwa benginyanye angifuni mina umfana ngigibele ekhanda sidalo sami nje mina umfana nje angigibele ekhanda nje mina kakhulukazi ke okhuliswe yimi uMthandeni uyilento ayiyona uphuma kulesi sami isandla lesi angifuni mina abantu bangeyisi angifuni yonke lemkhashasha yenza lapha ukusa ukuthi ngaxosha uDJ simqashila afako wakhe amsuse lapha afako wakhe ngobani kukuphi lapha kwamanqele lapha ngoba nakho nimvuma nithi uyinkunzi hey umfana ngoba uyinkunzi kubo hayi emsebenzini this is business siyasebenza angimzondi uMthandeni anginandaba futhi nabangangithuka like a competition guys ubani umculi okufanele angene phakathi kwabantu abacompete uyabeya bonke laba bantu esebeperformile bayahlanya emakhanda yena yedwa nje ophilayo really guys ngoba nakho hayi leli mama leli ke liyabheda vele uZimdollar unjena nje ngabe ngcono bayambulali NIU umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu angifuni siyasebenza thina sinesonto singalali thina sisebenza lo wamcimbi njengoba niubona uhleleke kanje sizokwaniwa umfana oyedwa onke lawa madoda lapha e-stage athula umfana eseyisa hayi ningazodlala ningazodlala ngeke sidelwe lo mfana esimqashile samkhokhela imali yethu asidelele ngeke kuze kwenzeke kanjalo ubebheda uMthandeni ngalento ebeyenza ukuthi angene ngenkani phakathi kwe-competition ebebheda akahloniphi abanye abaculi akahloniphi ibhizinisi akulona njengoba silazozama ukuthuthukisa lo wamculo makusekhona abantu abazokwazi ukwenza umathanda bona ngoba nakho bazinsizwe nabancoma ukuthi bazinsizwe
Hayi guys. Ngiyaxolisa mina manginonile. Mina I'm sorry mina manginonile mina. Ngiyaxolisa kodwa mina into mangiyibona ukuthi iyabheda. Kimi sukubheda nje. Anginandaba noma uyinsizwe engakanani. Awubheda bheda nje. Uyabheda, Mthandeni uyabheda. Uyabheda. Mkhuzeni nina abangani bakhe ahloniphe umsebenzi. Umsebenzi lo ya. Azizile ukuzodlala lapha nathina. Thina sawufela thina lo msebenzi. Thina sawuthukelwa lo msebenzi lo. Thina sibuya kude thina noMaskandi. Abafana bafika izolo. Hayibo. Kahleni nina. Ngixolisa mina. Ngixolisa manginonile.